Kunomehluko phakathi kwaJesu noShembe. Inkonzo kwaShembe. Inkonzo kaShembe nje ayinto engekho amanga. Umqalo wendlela. Uyena umuntu owafika namandla. Ngamemeza ukuthi nje Shembe yazi lelo gama angaba namnyuki uma nje ngiyaphila ngegama la Shembe. Sacela ukubuza ke mfowethu mina ukuthi umqalo wendlela yena wayethandaza bani engakabi nebandla la kaShembe. Sizwe sikaPhuka uMagebe. Sanibingelela emagumbini onke umhlaba. Enhla nasezansi, nasenorth nase-east. Konke lokho. Enibingelelwa yimi uzama kaMdlalose, uSwedi, osise sebekhulile. Wangibuza ukuthi indaba. Angami ngedwa futhi ngithe ukuthi nokuEdu Sawuti omncane namhlanje. Mfowethu kuhamba kanjani? Azoke. kaShembe. Usoxi basho itelefoni uzolukwazi nibuphenje facing nje sovele ngekho phezulwini umbukane ngishaya umbombo kanyawo nawe nomsapota mbombo kanyawo. Nakho mfowethu. Nawe ke khona enye into engiyiphethe ngabe esayidini. Mfowethu akubabingelele nje uAnonymous indoda engaziwa isipuki. Hayi mina nje ngithi siyanibingelela sinamukele okuningi nokuthola ngendlela. Nakho mfowethu sisempini esingayazi ukuthi impi sizoyiqeda kanjani. Sibuya kuGudi lapho kuGudi futhi hayi ziyakhala. Amabandla axabanodwa, izinkolo izixabana zodwa. Ngingazi ukuthi kahle kumele siwele ngapi. Futhi angazi ukuthi wena lento le eyenzakalayo kulomhlaba ubuka kanjani. Njengalo baba lo isigubhu lo esingamazi usiqhamuka useyagadla kanti hayi ukuthi uNkulunkulu yedwa. Yilo baba mina ngidabukela yena nezingane zakhe nabazali bakhe ngoba uyangixaka lo baba mayethi mexa inkolo yakaShembe ekubeni inkolo yakaShembe futhi isebenzisa lona idlozi ephinde ezogxeka idlozi ekubeni yena esebenzisa isibongo kanti isibongo ikhehla leli akabiza ngalo akaselibiza ngedemon manje ngiqalekisa njengoba ezothi umkhize umkhize igama lomuntu lelo kumele nami ezothi idemon umuntu ongasekho kumele naye engabi naso isibongo engayibiza isidalo ngomkhize ngoba umkhize ikhehla la kuwo lela akasebenzisa ngedemon. Wena ndoda engaziyo wona ngabe lento uyibona kanjani ukuthi lento eshiyo baba omdala ohloniphekile kodwa ekhuluma amagama angaqosheme. Wena ngabe uyizwa kanjani lento? Ngimzwile ubaba futhi ngiyacabanga ukuthi nabantu abaningi bamzwile ngoba kuyindaba bengathi seyithebeni bekuyinto nje ibihamba phambili kule weekend suka kuyo inkonzo yangoGudi. Ubaba uveza ukuthi inkonzo kwaShembe inkonzo kaShembe nje ayinto engekho amanga bakhonza umuntu inini bakhomenta nabantu bakhomenta abanye kwazi kwafika la abantu bekhomenta khona bethi uNkulunkulu ade behambisana nalo baba bethi uNkulunkulu unjani obhoshayo uNkulunkulu unjani one-medical aid uNkulunkulu kunjani okatwayo kwavela zonke lezo zinto. Kodwa mina into engibukayo kubaba nje ngiyena ukholelwa lokho akholelwa kukho kungani ezophazamisa kulaba amaNazaretha laba bakholelwa nabo yilo uNkulunkulu abakholelwa kuye. Kunomehluko phakathi kwaJesu noShembe like njengokuthi kunomehluko phakathi komuntu nomunye umuntu. Angazi ngayichaza kanjani because uJesu ngithi naye wafela abantu. Yeah. 2 hours fela hayi kodwa mina one fela na noShembe naye uyisithunywa. So kahle iwona muphi umehluko between the two because bonke bazithunywa bathi bazithunywa. Umehluko kaShembe noJesu awukho kuyafana ukuthi ngoba phela thina uJesu siqhamuke esengasekho sonke emhlabeni mhlambe siphila
sonke thina esiphila manje esikhathini samanje uJesu qhamuke ngasekho kodwa labantu mothi ulandela indlela yakhona nokuthi ulandela indlela yamanje bayafana naye waye umuntu oyephila ngokwenyama la emhlabeni wayedla wayelima wayebhosha wayeshawa ezubhlungu ekhale wayenegazi njengalokho khona ke njengoShembe yazo mina lento mfowethu mina ngazi ukuthi abantu balahlwe yini or badidwa abelungu cause lento le uJesu washawa ngoba uJesu washawa le ndoda angazi ngoba bebethi bayayivusa nje angazi bayivusa iyashawa le ndoda naye uShembe ngoba naye ethi kuthiwa naye wawe entabeni waphahlazeka phansi singazi noma naye wayephethwe yisize wawa so asikwazi ukuthi cause labantu bobabili lo wawa lo washawa usho ukuthi kahle kahle vele into zabo zindida bese thina ke asikwazi lento elwelwayo mina yangixa cause silwela abantu esingabazi and bonke kusho njengamanje njengabafundisi uBushiri bayalwa noMporo noSibanibane bonke abafundisi bayalwa kusho ukuthi kusasa kulesinye isizukulwane esizayo kube sekunoJesu abasha noShembe abasha ngoba nakhona kwaShembe belwa bebodwa nangapha kuJesu bayalwa bebodwa kulelwe uba negama eliphezulu thina ke singabantu la siphansi sibekwapi enenathi kunobulinyanyana nje niyohlezi ngisho lento yenkolo ibuye isenze thina abantu sizilima ngingazi nini ukuthi nibona kanjani mina njengombono wami ukuthi sibonakala manje sengathi sizilima silalela bona lapha uNkulunkulu umuntu okumele simdumise simhloniphe uyedwa owayevele edunyiswa okhokho bethu ungakafiki iBhayibheli iBhayibheli lisitshela ngoJosepha ngoMaria langakafiki babeyazi ukuba ukhona umveli kuqala okuyena owakhothanya kuyena noma kuyocela imvula kwaNomphugulwane kwakiwe entabeni ngoba wazi ukuthi ukhona uNkulunkulu umnikazi womhlaba umuntu onisa imvula umuntu onisela utshani ukuthi kudle inkomo kudle imfuyo umuntu onisela ukudla ukuthi kuphile umuntu hayi lokho abasebekulwa ngoJesu uJesu umuntu owafika emhlabeni naye owafika wanombono ukuthi khona isono abelungu ke babengeke beze bekuthanda abelungu ngeBhayibheli ekubeni bengakufuni kumanje futhi iBhayibheli singasho ukuthi sasophicwa thina abantu abamnyama thina abantu bangapha kwase kuba khona iphukuphukuke zobambe lo mkhono omkhabo ngako babomdala odukisa abantu odukisa ngisho izingane zakhe ukuthi mase fili yothini uyofike ebaphiko omkhulu bakhe lapho ethi amadimoni loyo lo baba lona ngixolise nje mfethu uJesu makafika evezwe emhlabeni uvezwa njengendodana kaMveli Nqa hayi ingane yaba nomfebe uJesu mayefika ufika uvezwa njengendodana kaNkuluNkulu ngokufika kwakhe esingenayo isho bese qhamuka futhi izinkulumo ezithi uJesu uzalo uMaria ubaba wakhe uJoseph ababephila emhlabeni ngaleso sikhathi yazi abantu abathi indodana kaNkuluNkulu ngoba babebona izenzo zakhe kunomuntu wazi izinto eziningi esingawazi ngoba kuningi bathi indodana kaNkuluNkulu bathi uzalo uJoseph umoya engcwele bathi uMaria wadla imbali yes yabona nje uJesu ingane engaqondakalanga ukuthi ingane yaqhamuka kanjani emhlabeni mayefika ebantwini wavezwa njengomxhumanisi omkhulu phakathi kwabantu noNkulunkulu shuthi waba phakathi nendawo phakathi kwabantu noNkulunkulu ngoba yena uvela njengomxhumanisi kangangokuba mawubize lakhe igama ufana nobiza igama lalo mthumileyo okubaba wakhe okumveli Nqa so ngixolise mfethu so washona ngendlela kenzeka ngawo wabethelwa wabethelwa wadlula emhlabeni ubukhosi bakhe abangabe boqhubeka kanjani ubukhosi bakhe buqhubeka khona engasekho ubukhosi bakhe yena ukuthi buhluke ngokushemba ngokuthi basuke baqhubeka noma esengasekho balokubethe eJesu ngoba nakhona kwaShembe uShembe
abantu bakaShembe banabethi Shembe bephile ngokwabo. Yeso ngendlela yabo bona bathi nabe bemeza uShembe bayaphila. Bese kuba khona laba abamemeza uJesu bathi nabo uma bememeza uJesu baphela bathi ngegama lika Jesu. AbaShembe bathi ngegama lika Shembe, ngegama lonyazi lezulu, ngegama lomqalo wendlela bo izinto ezikanjalo. Kuukuthi ke lona ke akaphinda phindekanga. KwaShembe waphinda phindeka ngoba wabe sekufika umuntu. Nakhona ibuyidide nayo lento yakaShembe. Ngoba bathi umehluko sibuyele endabeni yomehluko manje. KwaJesu no nelokhunje noma kwaShembe. Oba kwaShembe khona buyaqhubeka and bathi busegazini beze bethi masebesho bathi usokobzwaphi umuntu olobukhosi obusegazini obuqhubekayo obungafi. Ubukhosi bukabani kahle kahle lokho kungawubukhosi hayi kanti ukuthi uNkulunkulu uyena oyinkosi yamakhosi kwasemanje sengathi njengesilo sengathi yabona nje isilo sabezulu naye kusho ukuthi usort of isilo cause ubukhosi angithi buhamba ngegazi makushiwo kulandelela ukuthi ngoba uzalwa ubani kanjani. So manje yingakho nalento kuthiwa inkola ngithi bese manje ngwabelwa nje nabo ngeke sikwazi ukuthi sibavune ngoba kungathi bona bakholwa kakhulu baxhumene kakhulu noNkulunkulu cause nabo ziningi izinto ezioffer abazenzayo ngoba kuningi nje okwenzakalayo nalento awukwazi ukuthi ukwazi ukulala nengane bese kuthiwa konke lokho kusahamiselana nokukholwa ngoba yikho into abayibeka phambili lo ukuthi hayi mangabe kuyagana awukwazi ukulala nengane ingane ilingana nothumbu wakho kodwa wena leyo ngane leyo uthi uvusa omunye umuzi. Nabo baningi nje lento eyenzakalayo kwakona kaShembe uthi kaShembe ziningi izinto abenziza amakhehla ekwazi ukulala nezingane kodwa kuthiwa inkolo iphathi yakaShembe kusho ukuthi ba umhlaba wabo nabo. Awuthi ke ngene kulento kwaShembe. Yabona kwaShembe umuntu ngomthetho angisho ukuthi ngiyabagxeka abantu bakaShembe. Kodwa ngizoke nje ngihlale nje phezu kweqiniso sebongishana bengishaya. Asazi ngoba ngishayeki kalona. Umqalo wendlela. Uyena umuntu owafika namandla wazophendula abantu abaningi ukuthi mabamkhonze uShembe, mabamazisa uShembe, uShembe uyaphilisa. Yeso. Laba sebelandela ngemumva base bengena ebukhosini kwase lenisifana nobukhosi ukuthi makhothama lo kungena lo, khothama lo kungena. Kodwa kuyena oyenamandla, waba nepower, okuyena wafika kwabokuqala. Umnqalo wendlela bonke ke labo inkosi ilanga onyanga yezulu othona ngosazana sebenza ngemumva sebubukhosi lobo. Ngiyakuzwa mfethu nomunye umfethu la esikhona naye sinaye emoyeni la okhonza khona kwaShembe. Bafo yaphila Yaphila futhi njani? Siyaphila mfethu sikubingelele mfethu siphinde sikwamukele mfethu sixolisa ukukubambisa. Yeah. Mfethu udaba engathi namhlanje sikhuluma ngalo udaba olusematheni oluphezulu engicabanga ukuthi nawe futhi uke walizwa endabeni yalo baba lo ogxeka kakhulu inkonzo yakwaShembe aphinde agxeke idlozi. Yeah, mina kwathi into engayisho nje mina mfowethu ukuthi umuntu akangenamlando kaShembe umuntu nje akangamazi uShembe lonto leyo angayisho mfowethu yabo ngesimo sokuthi uShembe thina simazi ngokomsebenzi akasiyenzile akasenzele yona uyasenza thina lokho sisho sithina lenkolo yaseNazaretha inkolo ekhona yabo. Mhlawumbe nje mfethu ngaphambi kokuthi sikhulume mhlawumbe ngezinto wena osoyibonile zenzeka kuwe empilweni yakho ngokubiza igama laShembe mhlawumbe wena ungena kwakho kule nkolo wangena ngokulandela noma inkolo nje yavela kusendleleni. Inkolo kumina kaShembe yasekhaya nje mfowethu. Inkolo yasekhaya nje ekholwa kuyona. Sawubona mfethu.
kulingayo le. Nangathi kunombuzo khona la ufisa ukubuza. Angazi noma uzomuzwana. Mfowethu unjani? Siyaphila njani? Siyaphila mfowethu. Yazi mfowethu njoba uthi inkolo eyakini. Wena ukholwa ngoba kuyinto ebiyenziwa kini noma ukholwa ngoba mhlambe unawo umlando ukuthi mina lenkolo le ngoba ngikholelwa la sekungenzela ukuthi noma ukuthi ngoba mhlambe udonsiwe ukuthi njengabazali kuthiwa hayi asambe sesontweni. Ukuphendula nje kwakithi kulo mbuzo ngawuthanda lo mbuzo ngoba kuzawucaciseleka nabanye ngalo mbuzo wakho. Inkolo lena yakaShembe mfowethu yafika nomqali wendlela ekhaya uShembe lo wokuqala. Yafika noShembe lenkolo eze ekhaya okuyimanga lezi zakhe ayezenza yabo. So yangena kanjalo ke lenkolo kaShembe ekhaya nami ngazokhula kuyona lenkolo mfowethu ngasonta nami khona ngaze mina ngahlubuka ke mfowethu ke esontweni ngenxa zabangane yayibona into enjalo. Kodwa kwahamba futhi sekwenze imanga ke empilweni yami lapho khona engibone khona kuShembe ukuthi ubani uShembe. Sicela unabe mfowethu mhlambe mawuthi khona izinto ezenzakala kuwena mhlambe into ekanjani kwaba nasisombululo siphi mhlambe kuzubona ukuthi hayi uShembe kahle kahle useyangibiza ukuthi angibuyele kuyena. Yabona njengakuphi nje kwabethi mina ngo-2017 angingasawa futhi izulu yabo angikamngani wami iduma mfowethu lazongishaya ngiphethe ifoni ngesandla. Yabona lo phone leyo yasha mfowethu lo phone yasha yaphela nje lo phone leyo ngisendlini ngasekhaya lapho kulowo muntu lo ngamngani wami. Kodwa ngikutshela ukuthi mfowethu ngamemeza ukuthi nje Shembe yazi lelo gama angaba namnyuki uma nje ngiyaphila ngegama la Shembe. Kodwa ngaleso sikhathi ngangenalwazi mina mfowethu ngisizwe ubani yayizwa lona. Kwahamba mfowethu kwazolimala nengane yami ugesi ekhaya yes Shugesi yathula mfowethu yathula ngitshela ngokuba nasendaweni basebethi isishonile ingane kahle siwe yabo kwase kuyinto nje into kanjalo ukuthi isishonile ingane yabo. Lesimo sama amandla kaShembe shuthi ke wasenake ezothandaza uShembe futhi ngokukhala kwakhe elokhu ethi Shembe Nkosi yami ngiyacela yazi yavuka ingane. Yes. Usho leli gama lavusa umuntu esefile noma eseshonile mfowethu. Usho leli gama lika Shembe mfowethu lavusa umuntu eseshonile. Ya mfowethu unjengobaba wami nje mina mfowethu. Yabona nobaba wami akazalayo. Wase naye kuthiwa naye useshonile kahle semfowethu nje. Esidlulile ngokomoya yabona. Kodwa futhi uthena esengane kulamathongo ngokomoya. Wasifika uShembe kena wathi uyela emhlabeni utshele abantu ngegama la Shembe. Kuneyinkumbi zabantu kunamuhla zilindile ukuthi uzoyiphilisa ngegama la Shembe. Ngiyakuthuma ke namhlanje uyele emhlabeni. Ngiyakutshela mfowethu kumanje bayamazi mhlawumbe njengobaba abanye uyasebenza. Hayi lento lena
Kodwa mfowethu yazi lento yenza inkulumo mpikiswano phakathi kwalezi inkolo vele engathi ayilo ayizwani kahle hle ukuthi ubani kahle kahle unamandla ngoba nangapha abanye abantu banakho lokho ukuthi ngoba bakhona abafundisi la abakholwayo thiwa bayamvusa umuntu eseshonile njoba nawe usukwazi ukugcizelela ukuthi wena uyakwazi practical ukuthi kwaye kwenzeka kini egcikeni ukuthi evuka umuntu esengasekho evuswe yilo leli gama lika Shembe ngoba nangapha kuthiwa elika Jesu liyakwazi ukumvusa umuntu esengasekho. Ya Sacela ukubuza ke mfowethu mina ukuthi umqalo wendlela yena wayethandaza zabani engakabi nebandla la kaShembe. uyabona nje ngichazele ukwamqali wendlela mfowethu yena vele ukuzaleka kwakhe umqalo wendlela wayenamandla ngokuzaleka kwakhe yayizolona kodwa amandla futhi yena akawathole kuleka ufika kwezikuyena elali akaye kwintaba ezukuthi ayayilida khona Akuyona lento awakuyo. amanga nawo mfowethu ayikho lonto leyo Mana-ke mfowethu ke ngibuze la angithi umqalo wendlela naye wayesonta khona inkolo akayesonta kuyona before ezoba nebandla lakhe la kaShembe. wayesonde lolwazi-ke ngeke ngize ngazi ngoba mina ngokwazi kwami ngazi ukuthi kusukela esemncane ube nokwenza izinto ezimangazayo yabo Naye ubuya kwenye inkolo ubuya eWeltseni mfowethu. Aha. hayi Okuphenye kahle ubuze nje eyintshebeni esezindala ukuthi yena ezevulela lakhe ibandla lakwaShembe akaze kholwe yini eWeltseni. Uqale eWeltseni bafu. hayi ngalolu lwazi-ke mhlawumbe-ke ingaba mncane-ke mhlawumbe ngalolu lwazi-ke mfowethu yabona Angithi mfethu uyazi ukuthi umfowethu Khumalo ungakakhumalo yena angithi. Isibongo sakhe sokuqala ungakakhumalo. ubani kuqala Ubaba kaMqalo wendlela nje owakhumalo. Yawazi lokho. baba mqalo wendlela Ubaba wamqalo wendlela ukhumalo yawazi lokho. hayi mfowethu lokho nje sengashiwo abantu lokho kodwa ukwaseNazaretha akanababa ngaphandle kwaNkulunkulu umqalo wendlela Akamzala nje straight phela ngithi naye wazala njengo bonke abantu. Ubaba wakhe ukhumalo basuka lapha emahlabathini kwaCeza. akazalwanga njengabo bonke abantu Hayi. Ivale mfowethu. cha mfowethu ngempela uyabona Basuka lapha kwaCeza mfowethu mina ngakhombisa ngisho inxiwa. Ngoba ngasolunde ngakuthatha ngiyokufaka enxiweni la khona kaKhumalo basuka lapha kwaCeza emahlabathini. Kwase kuguquka kwaba uShembe ngoigama lele lenkolo yakhe ukuthi uShembe kwase kuba isibongo ke mfowethu sasabalala. kamana mfowethu ngikuchazele mfowethu ukushoda kwakho mhlawumbe kulwazi yayizolona lento kaShembe mfowethu uShembe ngokuzaleka kwakhe yabona nje ngoma wakhe nje ichazele ngoma wakhe wabeyothemba yes nezintombi emfuleni yes
Kwasekufika izwi kuyena lathi akadle imbali. Yayizwa lona? Ngiyakuzwa mfethu ngilalela. Wasele shuthi-ke eseyamitha lowo moya-ke kwathi kufika futhi izwi kuyena wathiwa lo moya lona umithi ushembe lowo moya. Kanti shena mfowethu lento lena kaShembe umoya lo mfowethu owehla. Yes. Usuke zulu wehla wazoba umuntu phakathi kwethu kodwa uwehlela umuntu othile ngaleso sikhathi sokuumoya mfowethu. Ingakho hayi lento kwaShembe mfowethu ayisoze yaphela yaqeda umuntu ngokuthi umoya uShembe. Usungasho uthi nje wena uShembe unobaba wakhe ayikho lo nto leyo mfowethu. Njalo ayikho njalo nje njalo. Ingakho ukuthi kunabantu abadumisa umlando waseNazaretha. Labantu abangenalwazi nenkolo yobuNazaretha. Bese behambe bekhuluma bethi uShembe udisonde. Thina siyazi ukuthi mfowethu uShembe ubaba wakhe uNkulunkulu ngoba wehla lana emhlabeni. Uyabona njengeBhayibheli abalifundayo kwabantu. Mfethu. Hayi silalela mfethu Sekhona mfethu. Nithi mfowethu la Bhayibheli unoyise, unondodana, unomoya ongcwele angithi. Lisho njalo ngithi iBhayibheli. Ya lisho njalo. Umoya ongcwele-ke ubani-ke umoya ongcwele ngoba ilo moya lo owehla wawuShembe phakathi kwabantu. Wona moya-ke lo mfowethu into engayindawo lento kaShembe. Mfethu. Angazi mhlawumbe nje uzosho ukuthi mhlawumbe ukuthi angikuzwanga kahle. Ngendlela obeka ngayo usho ukuthi kwehla umoya oyingcwele yiwo lo ongenayo odlulela ezizukulwaneni odlulelayo. Yilo moya odlulayo. Ngisho njalo. Ngithi mina nakozayo isiqu mhlambe se6 esofika naso siyongenwa uShembe lo moya. Othi nesikhuluma wona moya-ke ngoba kuthiwa Shembe is the way. Yayizwa lona? Ya mfethu. Ngoba kuthiwa nje Shembe is the way. Shembe is the way. Ngoba uShembe umoya. Yayizwa lona? Mangimemeza mina la uzosabela bememeze eCape Town bememeze eMozambique bememeze eZimbabwe bememeze eSwatini bememeze nakuphi asabele ngobani umoya uShembe mfowethu. Ya mfethu hayi mfethu siyabonga kakhulu mfethu ukuthi sibe nawe mfethu ohlelweni mfethu nangolwazi othe wathi ukuthi usiphakele lona nathi saluzwa mfethu siyabonga kakhulu mfethu. Thank you bonga mina. Yebo. Yabona lo baba okunye akushoyo ngendlela ebangayo njengento ephuma komfowethu njengomuntu okholelwa khona. Yeah. Lento isigcina inkinga zonke lezi zinto ngathi ikhothiwe ukuthi okungapha eBhayibhelini kuphinde kuquote ngapha ukuthi ngoba kuyizulu einkolo indaba ngoba yonke lento le uyayibona ngendlela ayisho ngayo phela noJesu wakuthiwa wazaleka kanje phinde futhi noShembe noma uthi uyabheka phela uShembe ula eduze the maqeda ukuhamba indaba zikaJesu eseshayile kwase kuba indaba kaShembe. Why manje yonke lento yasifana kusho ukuthi kwathi makufa uShembe wase waphinda futhi uNkulunkulu wathi hayi yindaba engasaphindi manje uphinde uShembe ukhumalo uShembe showcase ya ubafakazi uShembe ukhumalo yes nasho umlando okaphezulu ukhumalo nje leli igama la kwaShembe igama kaqambe esephuma ibandla lokuthi uzophendula abantu bekholwe kaShembe yena ungakakhumalo uShembe
basuka lapha ya kuke kwenziwa nje kuleminyakane ephelile angazi kugcina amasiko basuka lapha kwaCeze emahlabathini yalapho waqala khona lokhu nje wasuka wathi weze Free State uShembe sekumqalo wendlela wasuka eFree State waya ngokuya obela kuphi eKZN wayehamba eShumayela uShembe hamba ngenyawo eshumayeza abantu. Hayi njoba sisho nje sesisubeka nje umbono wethu ukuthi ngoba konke lokho esikushoyo sikusho njengombono wethu nani ke bafuthu seningabeka imbono yenu nisazisa ukuthi ngokwenu nibona kanjani le indaba zezinkolo ngoba kulokhu kubanga kuyagudi manje kuphinde futhi kuyabanga ukuthi ubani owenze kangcono ngokwami nje ngibona ukuthi kahle kahle kubanga ukuthi ubani owenze kangcono ubani obethola izinto ezihamba kahle kodwa bafowethu anithi like nithi subscribe ni comment nazi ukusho nishona ukuthi nina ngabe nibona kanjani siyobonana kwelizayo.